Siyabingelela ubingelela babo dokotela babo sizwe babo jabulile ufana muhle ungathi khehlela mnzula manxisa ngesulu futhi ngixolise. This is babo dokotela omelapho ndabuko inyanga. Ake kuvele lokuba dokotela uthi akafundanga. Ngicela ningakhohlwa nje lokho ningazi. Manje uma nikhuluma nazo uthi kodwa libhingcele likhulu. Ayi isiqhaza le nto le. Ayiyanga ndlobo esikoleni. Ngibonga ke nokungibekezelela kwenu kuko konke lokho. Nothando nje abantu abanalo. I repeat, as from today, we are opening the comments because there are people who are making mistakes, calling themselves this and this and this and this. We want to see what we are saying about that. We want to see how we can improve this channel. And then there are things that Enfunogus add, then we will be driven by you people. This is Babu Hotel. This is This is the number to call. It's 0824591816 only if you want to WhatsApp with me personally. Bagit, ngifuna sikhulume ngalo muthi namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi nanku ukuthi ngifuna ukukhuluma ngalo namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi umyezane mase ngikhulume ngendoda enkulu. Lo muthi lona sowusebenzisa as a blood purification. It increases circulation kumuntu. It helps those people abanama augmentation of prostate. Umuntu wesilisa umchamo ungasabambeki, umuntu wesilisa achama uphinde futhi umchamo uphinde usiphumele futhi. Nanku umyezana sibanika wona ke. This is umyezana. Sekuzothi ke indoda umuntu wesilisa ekhaya ngasena ubaba. And after sibanika nansi kuthiwa indoda enkulu. These are the products esisiza ngazo kakhulukazi abantu bebethi babudokotela ubaba sekhaya umchamo usuyaziphumela kanjalo kanjalo. Okay fine, angikho kakhulu so this is what you need. Ake sibuyele lana sizela nakho uma sinomuntu oshukela wakhe ungavumi ukucontroleka, ohlushwa yiacid, ohlushwa ubuhlungu bamadolo, ubuhlungu bamalungu omzimba, nansi into sizomnika yona. We call it umyezane. Lo myezane lona ngiqale ukwenza umyezane ngo-2008. Umyezane namanje ngisawenza. Umyezane I trust it in a sense that wona umuthi onesithombe sikababudokotela. Because ngifuna nalo muntu enizomthathela umuthi la. Nifike ekhaya nimtshengisa ukuthi nangu lo muntu esibesithatha ke lo muntu mangothoka kuye lo muntu lokho e5. This is babudokotela bawesizibojabulele. Umuze kubabudokotela kulethe nginomshini ke ngiqale ngikufake kona uphatha u600 rand. Kufaka emshinini ngiqede ngawe bese ngikunika ke imithi. Akufika uzinike inyawo uzothenga imithi leka. Okay, this is babudokotela bawesizibojabulele. Thereafter kunabantu ke abanobuhlungu besinya noma besibeletho. Nginama page engiwasebenzisayo. Engwanamathela la esibelethweni kodwa ngiqale ngifaka umshini, yabo? Qale ngifaka umshini. Awe ma ukhaba babudokotela sathi angicindezela ngawo. Awe ma babudokotela ukhaba wazocindezelela wona nje. Ngifaka ama page ke la. Ayisister yakho kodwa yangicala. Awuthi uyangicala isister yakho. Ya, sibuye lapha. Ngizokunika lento sibithi glucofat burner. This fat burner was made research invented by Bob Dodell. It burns cholesterol and declamping the fats around the body. Umuntu onesibeletho uzama ukuthola abantwana udinga ukuthi ngimnike lento le. Lento izokwenza isibeletho sakhe sibe lean, sibe clean, singabe namafutha, singabe khona ama-fibrosis, singabe khona i-cyst. Ngizomnika lento sebenzisa i-glucofat burner. Nalabo abafuna ukwehlisa umkhaba nje holistically sibanika yona ke i-gluco as well. Mase sengibanikile mase ngikhipha lento ke. Leke sibiza ukuthi it's lotus tonic. Umuntu lona ongekele ukengikhalela ethi babudokotela lasi ngimithe ngephutha. Angene lapho mina. Lana umuntu wesilisa ohleleza thinta la clave zamasende zakhe ngathi ziyagwaza. I-lotus tonic yinhle kakhulu lapho. Umuntu ongasayifaki icathulo ngoba zinyawo zendikindiki. Nansi into. This is lotus. Sisenze into eziningi. Eyintweni eziningi inkinga yesikhumba kulabo abanesikhumba kusuke inkinga kuyi-fatty liver edala lokho nansi into esiyisebenzisa. This is babudokotela bawesizibojabulele ufana umhlanje akhe ngizolama ngincane ngisolutho ngixolisa. Bakithi ake siyibukeni into ya social media. Simbona umuntu ohlambalaza ku social media, simbona umuntu ophoxa ku social media, simbona umuntu ogqugquzela abantu ngeintshumayelo ku social media. Kusibona umuntu onomsangano futhi ku social media. Sibona umuntu Enigma ungambiza ngani? U-Enigma ungambiza ngemoto eshaya usilence ku-exhaust. Yabo, u-Enigma. Abantu asinabo lapho ku social media
baningi ke abaningi ngesibabale bonke, kodwa kunabantu esithi mase siba isolate futhi ezintweni nje abazenzayo. Mase sizibuza ukuthi what will a company gain or benefit if ingasiza umuntu ukuthi lo muntu lona, does he speak certain things that are embarrassing? Does he promote udlame kubantu? Yini ayishoyo ku social media mengathiwa mhlambe i-company ethize, angifuni ukube uHyundai. Hyundai is one of the excellent car dealerships esinayo eSouth Africa, and they are mainstreaming ukulekelela kakhulu kaze entsheni. Sinobona Hyundai SA elekelela kakhulu. Kunengane nje sinazo ku TikTok, ku social media eseqashiwe lapha ezisebenza khona lapha, but bengabuka ukuthi ama companies adayisa imoto ayikho into abangayenza ngo-Owen Zitha in Maritzburg. Une caliber, he speaks sense. Akaze simbone edakiwe, sikaze simbone ephethe ibhodlela la beer, sikaze simbone eshaya intombazana, sikaze simbone promoter udlame. Ake sizibuze nje ukuthi nini enilapho kuma car dealerships nimbona lo mntwana ningeni kwazi ukuthi nimsebenzise kwi-industry yenu ukuthi anpromotele imoto, ngoba njengamanje ama car dealerships are literally struggling to sell their cars. Reason why imoto eziningi zama China efikile manje senza ukuthi competition ibe difficult. But uma ngathiwa ama companies ayambuka lo mntwana ukuthi ambuke ohlangothini lokuthi what will they gain if bekuthiwa bamthatha uOwen Zitha bamsebenzisa bamnika imoto iyabhalwa ukuthi Owen Zitha, thereafter wherever he is uyakhuluma umeduze kwemoto yakhe, uyakhuluma uchaza ngemoto yakhe, uyakhuluma uthela upetrol uchaza ngemoto yakhe. Sibuke nje ukuthi ama companies anjalo awakaza nayicabange lento. Sinama companies amaningi esinawo around ukuthi nje ngeke yini ba benefit something. Kukhona into abangayibenefit ngoba lo mntwana right uma esenje ngoba usengasebenziseka for the good cause, for the good purpose. Usengasebenziseka kakhulu because he speaks a lot of sense. He speaks a lot of sense. He speaks a lot of sense. Ngiyakuthanda ke lokuyana ukuthi sibe nomntwana onjeyana but okwi social media ongeke ngilanga ngathi uyaxolisa ukuhoxisa statement sakhe ukuthi no cha, but siyabonga kakhulu nje ukuthi sibe nomntwana ofana lo. Sithi ake sibheke nje ukuthi bangalahlekelwa yini uma ngathiwa nje bamsebenzisa. Ngiyabona nje laba umbheda into esende umbheda untakazo mabhebhana emkhulu lento mina. Ngifuna mina sibheke into enemali eSouth Africa. Zimoto zisitakile azikwazi ukudayiseka, but ziyadinga ukuthi zingasidayisa kanjani. Ziyadinga ngempela ukuthi zingasidayisa kanjani. Mina ngeke ngaphusha iPajero indala 22 years old, ngiphusha ngashutha ngayo iseSwazini batshengisa ukuthi this car, whoever drives Pajero, he or she must not sell it. This is one of the best cars ezikhona. Injini gearbox lana kwakuyi-beast. Ngeke ngaphusha nje, but I was not, angifune umuntu ozongiqasha mina. Ngifune emsakana lento sekwa mina engiqasha abantu ngifuna emsakana. Ngaphinda futhi ngathenga imoto uJAC in Port Shepstone, ngabaphushela even isisePitoli, because iJack it is so good, especially T9. It is so good in terms of fuel, very good. When you are traveling from here to Pretoria 800 kilometers per hour, uyozuthela ePitoli futhi. Traveling at 100 kilometers per hour from here to Pretoria, uyozuthela ePitoli, because uma uthele imoto kunika 1100 kilometers mileage, depend which speed ohamba ngaso uthuba. 820 kilometers ukunika 90 kilometers uma uyibamba ngo-120, ngoba ngeke ngisho ukuthi 140, angazibona utamba 140 ngoba into eyicala eSouth Africa. Engisho ukuthi ake sibabuke nje, sizozwa ngabo kabanikazi bemoto ukuthi bona lento esiyibukayo sewubabdote babisezibotshwa mfana ubhleke bakubona kanjani lokho. Ngicabanga ukuthi ama companies azophinda ayibukisise lento ngoba ngempela uma asathathwa inkampani ama China manje
you guys will be in big trouble. Trust me. Because somebody else is watching this video, somebody else will locate lo mfana bamnika imoto ama-China bathi akayidayisa. Bathi akayidayisa, ayinsoyidayisa futhi. And nina nisala incela izithuba. Yabo. That is why today I'm reckoning that I'm opening comments for those things. Because if abantu abanjengalana siba isolate and then start to talk good about them. This is Babu Dr. Babu. Yeah, ake sikhulume lana. Thola inhliziyo yofudu kanye nojulo ezinyosi. Yes, igqilaze kakhulu lento. Kodwa ungitholele ujulo enyosi oluyi-original. Kunento engizokukhandela yona. That will protect your wealth. That will certainly protect your wealth. Ujulo enyosi uzosensa 3 days. Every month 3 days, every month 3 days, every month 3 days kuphela. Umuntu esesenza 1 2 3 uliyeke masalisebenzisa. Mase ukuthi inhliziyo yofudu siyaqethuka. Yeah, abadokotela bajabulile. Ngifuna ukukunikeza ke leyo nto, ngingezokuthwalisa ukuthi kodwa nje ufloat. Yeah, ake sikukhandele into yokubuyisa imali zakho nje ubolekisa ngezimali. Ngilungisele 1000 musongitholele eglycerin. Ubhale igama labantu bonke laba abathatha imali zakho. La ubhale khona musugcoba iglycerin kanje. Lokho indawo ugcoba iglycerin esikukhandele into uyibone ukuthi yenzani. Then abantu ke laba abathayi babudokotela yeah sifuna zibuye imali zethu kade sibabonisa imali sibabuye. Bakithi ake sikhulumele. Nina abantu enisebenzayo kufuna ke siphinde sibheke lento. Ususebenze 25 years. Uma uthi wena una 33 years usebenza, don't you see that you are the cause of unemployment we youth? Akufiki lokho uzibona ukuthi kahle umuntu oblock intshe ngabe uyazi wena wenza umsebenzi ikhampani imali eholelayo ngonke nxa yeservice yakho ingaholela abantwana abawu3 abangasebenza abahleli lapha ngoba lo muntu uthi una 22 years emsebenzini umethi uyochecka lapha imali yakhe angayithola 9000 wena nje una 22 years ucabanga ukuthi 900000 ngakwazi ukusebenzisa yini ucabanga ukuthi ungayiqala ngomuntu 9000 uyazi kunomuntu ongathi bengathola 50000 aqala into phila adlule wena osebenzayo because lento ufuna sizikhuluma sine crisis engaka ye unemployment yentsha it because sinabantu abahleli lapha ijudge ina 33 years uyijudge kunama attorneys lapha advocates lapha akufuza ngabenza enza umsebenzi oright kakhulu a magistrate na 41 years athi ngiyaretire ngiyaza benze ngizoyithi 42 ha ikanze ukuthi uzosebenza kama kunjalo wena njengoba uthi lo muntu ngikhuluma mina ngomuntu mina othi uma retire uphuma no 3 million uthi akuyona imali leyo angayenzani uma ephuma no 3 million ibudget yokwakha ihholo leyo emakhaya ibudget yokwakha ihholo le imali enangaphuma nayo akazi ukuthi angayenzani ngeke bakithi ngeke yabona ngeke khona into engenzeki kahle njoba sinabantu abangaka abagraduate every year eSouth Africa sinabantu abagraduate every year eSouth Africa sinabantu abathi bafuna ukuhlanza u30 ngihlanza u30 emsebenzini Army General khona bangaze bayibona even i-combat action yonke into iyi-theory athi I trained in Germany, I trained in Russia, I trained in France. Trained, not fight. I never fight in Germany, trained. You got no combat experience as a general. We have to tell you the truth. We don't care where you trained. You've never been in war. You never fight. During the times of riot in South Africa, it's a riot, it's not a military, it's not a combat action. Combat action is something different. Let's Army General, 38 years in the army. He's holding 4 million. He doesn't want to retire. He's 62 years. He says that it is 3 years to retire. He's 62 years now. If he takes his package now, he'll walk away with 4 million. But he said he doesn't know what to do with 4 million. But I guess he born in the Liberty side. Station commander, be embarrassed about being a station commander in any police station wherever you are. Be embarrassed. Be embarrassed now. Because we are so old. We are 37 years old. They are educated in this man, they cannot get a promotion because of you. Because of you. I guess people want to be retired.
Ngeke uthi una 62 years if government ekunika ipackage ka 1.1 million after tax uthi wena uwazi uzowenzana. Uthi uwazi uzowenza. Kunomuntu ophila ngo30,000 asenaqala into emphilisayo aphume amashele iqiniso. Wena uthi uma wanika u1 million awuwazi ungawenzana. No. You are the cause of this backlog esinayo entsheni. Intsha ethi graduateile nina nifuna ukuphuma. Nahambe nohlala emakhaya. But let's talk about something. This is Babu Dr. Basu. This channel is your channel. It's not my channel. But into engifuna ukuyikhuluma ngifuneka sikhulume ngento engakazi uyizwe kwenye channel ongeke phinde ufite uyizwe kwenye channel. Iyaqala la iyagcina la kuphela. Ongalandela ngabe sebe analyze kuphela bona. Legacy in Africans. Our African brothers and sisters, why they cannot leave a legacy for their children. Baba Dr. kanti yini legacy ngoba ubaba wafashe imoto sikhothe sezantshontshwa phela. Kanti yini legacy? A Muslim who is doing medicine, having his own surgery. Ingane zakhe at school, they're going to study medicine. And when they study medicine, they're coming to practice at home. The legacy continues. India, ingane yalo adversity, doing chemical and auto engineering. Because at home, they're doing that kind of business. An accountant doing same thing. Because a law firm company, they send their kids to study law and come back and continue with the legacy. To us as Africans, we can't do that. We are not stupid, we can't do that. We are 100 years more to add before we can able to do that. Reason why, I am working for a ShopRite as a tiller. My child is at school now. I had a problem even with imali care. That child, when he or she goes to varsity, I'll be still working for ShopRite at Dispatch now. I'll be still working for ShopRite at Dispatch or Chokers or Pick n Pay or Woolworths. But my child at varsity cannot study to work at Woolworths as a storeman. No, cannot. Ingane yami is struggling even to get what to do. Igcina ifundela into engayidingi as long as it's a varsity. Do you know why? Because there's NSFAS involved that is paying my child to be at school. That child is not spending that money. He is or she is sending that money to us to eat as well. And then we are expecting us to have a legacy. We cannot have a legacy. The system that is currently available, it was orchestrated by National Party, by Botha and his cronies. When they released this country to ANC, they set up the system in a sense that the next generation of 50 years, they be evolving around working class community, because they don't trust us with this country. I, as Ubabu Dokotela, I cannot be expecting my child to go and study herbology so that my child will come and continue with my legacy. No, cannot. This thing, our leaders, they have to change something that has to be changed. I don't know why, but something has to be changed so that we can able to build the legacy. The meaning that the children that are there, they must now, because if you got a pharmacist will send his child to study pharmacy because there's a pharmacy at home. There's a pharmacy at home. This is Babu Dr. This is Mochalo. Goodbye.